Sanbona Mazulus. Oh madoda. Yeah, insizwa yomZulu le. Yeah, Thulane ngakunaka okuningi yabo. Soxoxa ngelinye ilanga. But yabo ngizobe ngenza nje ama videos ngolika magebe ulimi. What soxolelana sometimes beyolahleka mageba lapha nalapha but sizoyenza lento yeah ngizobe ngiyenza nje lento ngomageba so into engiyifunayo nje bafowethu awu madoda ningangiphoxi bondaba madoda kuthi nje kuphela unyaka ka2020 sesuhlanganisile 1 million subscribers kule channel asenze njalo awu bomageba awu bosithule kandaba awunganisho yeah angisho abakwaZulu ngesibongo sengisho nje bonke abantu abasikhulumayo nabasi understandayo iZulu I'll be doing ama video ngesiZulu ngesingisi sometimes yabo especially la emotweni ngifuna nje ningitshela ukuthi ngifuna ukuthi ngikhulume ngani bomageba and then ngizokwenza lokho ngale nje kokuthandabuza awumadoda uswaneni madoda insizwa yale ngiphuma le kwaZulu impela ngihlala nje la esikhabeni bafowethu so ngizocela nje ukuthi ni subscribe ku channel yami bafowethu ngizobe ngenza tila nje nezimoto bafowethu kakhudlwana yabo yonke imibuzo na ngemoto mhlambe nangapha ke ukuthi ugcina kanjani bese simeni yabo esright ngikhulume kakhulu ngokuthi ukuthi ube muhle njengami no lokho kuyiphakathi kwakho nabazali ngize ngene kakhulu but yabo lokho wemoto nokuthi ke uma usukhona emhlabeni yabo ugcina kanjani ukwishape ungabe isigora yabona isigora lesi esosabeka but yabo ube nje nama muscles in right places yabo angisho ukuthi 6 pack anginawo 6 pack nginomkhaba yabo uyabonakala ngaphakathi kakhumncane olingene lo unkosikazi wami akwazi ukubekezelela yabo so yeah izinto ezibe sikhuluma ngazo so my plea okay isicelo sami ukuthi nje subscribe nje and ucomment uma kunento nje ekushisa ufuna ukuthi sikhulume njengomageba ngikutholela information yayo bese ngikulethela yona la ku YouTube yenze njalo mntaka baba comment nje lapha ngezansi mina ngizobe sengiyithatha information ngiyiletha kuyona and then if ingekho kahle uyoshuta no awugculisekile ngiphinde ngibuyele ngitholela information right but nje ngizobe ngiyithulula nje ngiyiletha kuwena wena wakwethu yeah yenze njalo subscribe yeah kwamanje sizodila nemoto kunemoto ezaba mfowethu ngiza kuthiwa kunemoto Hyundai i30N engathi izobhincisela ngancanye uGTI ngizoqala ngayo bafowethu ngifuna ukuyizwa ukuthi njani ngifuna ukubhema ngikholwe ukuthi ngempela ngabe lokho abakushoyo ngiyazi ke thina konyane kandaba thina bomagebe ukuthi hey thina yabona bampisholo sikhonzile ukuthi into noma sesiyibona ukuthi ayisekho kahle njengaleli qembu lethu ngeEnglish ngegama silokho sibambelelile ngoba iloyalty into ethu sadalwa nabakithi siyakholelwa ekubeni loyal so yabona ekubambeleleni noma into ungasayiboni kahle kodwa ke angisho ukuthi uGTI usuyageja but sengisholo nje ukuthi noma seyifike imoto ezinhle ezoperforma better kuno GTI kune possibility ukuthi abantu abaningi baqhubeke bathi ngoba siyamazi uGTI uVW has been lokho abakhona madala dutsheni so lona akamtholi kahle kodwa ngisho ukuthini into engakutshela yona nje ukuthi kufanele uyibone uyidrive bese uyakhuluma ngakhohla ke mfowethu nawe dadewethu shaya nje utoboze lapha ulike toboze usubscribe lapha and mina nawe yabona umuka wasubscriber ama notification njalo mangi-upload video wena uzobe uswitch bangabanye abayitholayo yeah umufuna nje ama notification mangi-upload video izothi nqi izoshutha umfoka Samuel lapha esikhawini sephinde wenze njalo wa-uploada asibonane khona ke ma YouTube amahle tada